helpline. Yazi madod. Kuhle impela ukuthi uhulumeni yena axwayisa abantu ngalesi sifo esingumula naso. Kodwa manje into emina uhulumeni bengifisa ukuthi agxile kuyona kakhulu. Eyokuthi athole ikhambi lokuthi selashwe lesifo siphele sithi nje nya. Yabona Nkomohlo uyadlala wena. Ikhambi lelothola labantu sebephele inyala. Sebefile. Yabona ngoba manje nalaba badlingivu. Kuyaphikiswana. Funa abantu ubani ongcono kunomunye. Nale mali liyabajakile futhi. Ngobana henza lemkhizi. Ntho entenanga ufitisisa tatamkhizi. Ke ha baslimeng baslenda ba figure tjena tsona bo mfutjeng ho thwe ba blowe ke AIDS ba reng he ke ditotla ha di tsena tse tloka hala mehlaena di blowe ke AIDS. Hayi mina mandonda wakithi hayi wazi iyedwa nje into nisatshayo wabona le muntu le bathi AIDS na le mntwana wakhe bathi IV hayi nimusaba kabi man hayi mpera man hayi nimusaba ukuthi namanje nje niyacheka ukuthi kusasa useni kufanele nihambe ene nimutshele Sophie nithi Sophie wathi wawo madoda linye elam lithi kufuneka abantu balumke ndifuna ukuba yi-AIDS activist ndilumkisa abantu ngesisifo sikagawulayo esinqunqa abantu ndiyahamba ke ngoku ndiyaphaya kunqonde ndiyabuya Niyazi madoda ukumangisa kakhulu. Zonke izinsuku. Khuluma ngani? Ingculazi nalapha. Hey! Ziphi lento sayivotela madoda? Lokuthola umsebenzi. Ukubulala ubugebengu. Hayi. Kanjani uhulumeni madoda? Hayi. Uhulumeni. Kayina bawuzulala. Ke molondanga. Molonqone. Wakhawuja Nkosi yami kwakho ufika kanzini kanye xa ngicebezana lo mvubo. Ngitshixwe bamnyango zike ndiyolala. Kodwa ke mfondini khawuta uleqwa ntoni ebusuku apha? Yabona Nconde zimbini into nizifunayo kuwe mntakwethu. Eyokuqala ndifuna undiboleke i-eye. Okwesibini kawundixelele xa umuntu ofuna ukuba yi-AIDS activist kufuneka abe ne-diploma okanye kufuneka abe ne-BA in biology. Kokuyaziyaluzanisa izinto khawuta. I-biology kaloku ile sasiyenza esikolweni nje awusayikhumbula ngoko. Kubani futhi kofuna ukuba yilo activist? Nguwo kanye kumvukeni? Hayi ndim ndifuna ukunceda abantu mntakwethu ndifuna ukulumkisa abantu ngalokugawulayo ubanqumthayo. Kakho uyazidanda izijongo cha uyazidanda izijongo ufuna uba ngu-Mr. Activist ngoku Mr. Condom. Hey hlo utheni lento uhlekisa ngami nje? Hayi noko hayi beningazama ukuphoxa khawuta noko kodwa ke nansi into xa ufuna izinto ezinjalo kukho into ekuthiwa yi-AIDS center ipha elokishini bakunika noko incwadi ezidafetshe. Nkosi mntakwethu nansi ke le ayini ke khawuta Nkosi yami masendiphuma nawe nditshiqa khona nje ke ntanga khona nje Hayi wena silwana uphuze kahle indaba. yanitshisa muzi Madoda. Wezwa yini labantu basiqhenye baze bafaka ipeleti esikhombisa ukuthi baphethe isifo sengculazi? ngeke mkhize ubantu orinjani Uthini mafukane? Ushona ubaboni? Hey. Basifaka amafukane bavele ngishona lapha kumabone kude. Befaka ngishona lezi phela lezi zobuhlanga. hayi wazi baba Makizi utsho ukuthi le bantu abanayo afraid yekusaba ukuthi bazabafisa. Uthini manje silwana? Babula wobani? Hayi phela bafisa ile bantu laba baphilayo. Isithando sakho ke siletha ngeplate endlini. Madoda ngingathi inqandi nyuka ngisehla nje ndilungiselela ukuya e-AIDS center ngomso. Hayi ngifisa kithi wazi le mudoko niyawuzwa nje nesimere ukuthi umunandi kanjani please unishiyele ungawuqedi Ayikubona lokho. Weshilwana.
umuntu osuka hamba uhamba nesisu sakhe. Awu, wasikofu vele kunjalo. Anithi umuntu makahamba vele uhamba nosusu sakhe akakwazi kusitshiyana. Ufuna mina nichiye susu? Never. Niyazi uzasuka uthi nishiye nemromo wami. Hayi mina mromo wami niyoqhawuza Sophie. Try. I please indonda yakithi man. Masihambisane le ndlela. Hey, yazi as far as I'm concerned, sendihamba ngoku. See you later, alligator. Awu, manje wanishiya futhi. Kanti le muntu unjani? Hayi magwana nami ngono nizihambele niyobona Sophie nephambi kokuthi hey wenzani wena? Hey wena Ndlovu wangena nje neNdlovu lapha basona. hayi suka la. Oh Nkomozi. Oh Gatsheni. Hayi cha bakithi. Njengekhasimende nami ngithi ake ngizoyicela ungamakhatha lapha kuwe. Oh hayi akuyona inkinga leyo. Masiye ngale kamelweni. Boss. Uyabona bafana fana. Intsuma neke le. Lokho kufa lokho bafana kwafika nomuntu wafaka udala enduku. Manje kusokubuya phike manje asazi kodwa yasothi khamakhona emangcwabeni. Ndobe mkhize bona mona ho sa khathaletse o lefuleng tswa mangcwabeni le tswa mandulwa kae kapa kae rona re tlameo le lwantsha ke phetho ke tu. Sanibonani baba. Ke ngishale ikhathi lezo shela umdebe la ekhanda. Hey. Wemfana. Uyagona ekhaya lakho. Hamba la manje. Diba. Jonke mula Wemafuna. Awubona ukuthi njani lento lephethe lomfana? Inophawu leli olamsana ngulazi. Bengibona ukuthi yena Nkomozi uthi ucubuwe namandla. Khani uzoqoda ngqo egazini uhlale khona. Ukuze ungivikele kule ngculazi. Ha. Uthi Gatsheni? Kazodlala ngami. Lana ngutshela. Mina la midlozi akanginikeze ikhambi lokwelapha lesisifo ezombulalazo. Ngamanye amagama ngithi kuwe Gatsheni alikabeki ikhambi lokwelapha ingculazi. Lapho ngale Nkomozi, hey madoda. Ubodwa yini? Phuma. Ngithi phuma Gatsheni musuthi Awu kanjalo nje awu madoda. Equality le ndoda yonke amakhala nama-size yabo ya mfethu sifunela madoda inhle lento niyenzayo hayi siyabonga ningayeki manje ya siyabonga ya mfethu yabona ya umfunele nama-custom. Sophie usizile wangafaki ishukela wamningi lapha. Hey phela wazi ukuthi AIDS ibhokile kanjani? Hawu Benson ubani othi ushukela uphathisa i-AIDS? Ha uzayazi kanjani? Anithi bo doctor bathi abafuni shilale phansi licansini ngoba i-AIDS izangena phakathi. Mina ngihamba iclinic. Na izolo lokhu bengiye eclinic banginikeza i-condom ukuthi ngiyisebenzise. I-condom? Wayisetshenziswa kanjani? Hayi ngisho i-condom yabafazi. Yabafazi? Ha? Ifakiwa kanjani? Uyafuna ukukhombisa ukuthi ifakwa kanjani? Oh Khabazela. Wedondo. Lolu Paul lomsana ngulazi. Sola, ngicela usolele kumina. Sola lo Paul lakho. Lo Paul chaza ukuthi ngikukhonda hayi kuyisicathamia. Hey, ngazobhedza lapha Donda ngizwe. Ushuthi bonke labantu abalapha sibabona bevena lento. Nabo ukhona hayi isicathamia. Lalela ke Donda sikhulumile induna yenkosi manje. Ayifuni lento le oyifakile. Ilahleke njengamanje ayifuneki nami ngiyangidina futhi. Ilahle Donda. Ankara 3 ngona batwa cross R16. Hayi. Wona Mfukeni. Hayi. Yini ungahamba edolobheni uyofuna amahhovisi la uzodlalela khona lomshayina wakho? Yabo into ngiphasamisa. Bona makubani. Wena yini wena ukahambi uye lesigangeni ulethe mireni yawo liphompolo. Hey, mandonda wakithi. Hayi, into ziyayenzakala. Wazi bathi le condom yethu yemandonda bayilahlile le kude. Kungenile condom yemantonjazana. Yo, mina futhi Sophie unitshelile ngayo. Nami nazibonela nesi. Bana. Yabafazi. Kubuleka uzwala mthuka phumula ke bomantu jwale. Condom ena iseka kinyakena mantu ahe. Halala. Hey, kodwa mandonda wazi bathi kuzafanela uime 8 hours nephambi kokuthi uyisetshenzise. Anithi bathi yona awisetshenzisi same time same service cash njena le yethu. Hey, kodwa mandonda kutsho ukuthi umuntu uzayima 8 hours before use. 8 hours. 8 hours ukufela. 1 2 3 4 5. Yo! 8 hours ukufela uzosebenza. Hey wena.
Anike lenkomo enenginyanyisayo man. Anibona ngiphazamisela ngesebenza. Gara! Molo mhlekazi, nawe mhlekazi molo. Singakandawo. Susa lento phezulu kwetafula lethu. Susa. Oh. Uhlongo. Oh, mhlekazi, ndizokunixelela into yokuba mna ndithetha mna. Ndizokunixelela into yokuba ndiyile nto kuthiwa phandle apha yi-AIDS activist. AIDS activist. Wow, hambisa amakhondom namapilisi e-AIDS. Ayithola wena. Ushawachaza ukuthi u-actor aphi sombukele. Hayi andi-active mna mhlekazi. Mna ndihamba ndiphuma ndingena ndixelela oonyana babantu ngesi sifo abasibiza ukuba ngugawulayo esibanqunqayo oonyana neentombi zabantu. Yava uvile uba ndithini? Yini uchawe siyongifundisi? Sorry baba, yini? Hayi ndifuna nje into encinci engaka ibenye ilungelo lokuba ndingena apha kule hostel ndixelela abantwana ndibaxelele oonyana babantu ngogawulayo. Uyabona ke Shaw uma kunjalo kuzomeleke ohlangana noNtsumba. Let him go. Uthi let him go. Ngiyabona madoda. Mfukeni. Mhlanga ayibamba lelotho mina. Ngiyove ngithatha ingcenye yakhe. Ngiyithathe ngihambe ngiye ekhulumeni. Ngifike ngithi khulumeni mi hamba uyothenga ikhambi lokwelapha ingculazi ebese ke ungibala nami khona lapho. Awuma bekubala phela Nkomose. Hawu, uyophela nawe uyohlomula. Hey, ngosajonga ngikabazela. Ngiqinisile phela. Yena. Sanibonani mntwana. Yansizwe, susala ndesekhanda. Uxolo baba, uxolo. Sanibonani bantu abadala. I'm sorry ukuniphazamisa man. Ngiphethe into ezinice and shining ngapha. Choose uMasikhethele, khethe omthandayo. Wefana. Hey, susa lamanyala akho lapha etafuleni la ngculazi. Hayi bo baba. Ngabe usho lolu Paul Bomvu. Hey, kurunya wena mfana ukuthi riyenza ini lipa? Richo kuthini? Baba, leli Paul lolu alusho ukuthi wena unengculazi. Kodwa isho ukuthi wena uhlakaniphile, uyiclever. Njengoba nazi nani ukuthi lama superstars wequiet onalo sicathamile bayifaka lento le. Hey, kirona bao he. Nna ke superstar ntate ke ayiwaka katara. Ibile akuna bothata ba ribone. Tata, okoko wangabe sespiriti sakho se-HIV AIDS. Awusandijonga nokundijonga. Nkosikazi kamcela ndawusoloko ndijongene nawe. Ndawujonge ecaleni andikuhoyi. Kanti ke sisipelide ndisinikwe ngutshawe. Nantso-ke. Yabona wena xa udibene notshawe ayikho enye into nje yena ithethayo ngaphandle kokuthi abafazi bane-AIDS. Hayi nkosikazi ayinjalo le nto. Uthi utshawe masiqeqeshe abantwana sibafundise ngesifo ugawulayo. Qha ke Tata, andisithandi esi sipeliti. No, yahlala. Ya. Manje baba. Hayi. No, sharp. Awuhambe kanjani? Sorry time. He? Bekala. Hey. Ungaphinde uthi time kumina ngizofana. Awukaze wangibona kuthiwa ngidayisa insangu noma ngicela insangu ngizofana. Okay, sorry baba ke. Bekala. Ngiphethe into ezinice and shiny la. Choose uMasikhethele, khethe umthandayo. Mthetho wakho utake. Ucabanga ukuthi mina ngingaka ngizosuke ngithenge lesipeleto ngisipaka. Ngilingise laba abashumana ngevesi lengculazi. Uyibona phi ingculazi la? Wena time wena awazi lutho man. Why? I-AIDS ayikhethi. Umdala, umncane, unemali, unamali, uyasebenza, usebenza. Noma ngabe usidule nje ngawe, okusalako iyavithiza. Yini? Hey, fusaka wena. Fusaka. Yavithi. Hey, yavithi. Uyabhetha Dagi. Ay,
wazi mandonda wakithi le ndaba le yakasofi nale condom yebafazi hayi mina niboni kahle mpila ya man ngibona ukuthi ngono president yethu le kuti iyenze ban le ndaba ya once nje ngoba into yokuqala sifaka amabruku nawo bayawafaka sisuka lapho sidle nyama nabo badla nyama sisuka singene parliament nabo bangene phakathi si drive amatruck nabo ba drive amatruck hayi suka hayi baziyenza thina musu hayi molweni madoda ngibuyile Ciao. Nawe futhi. hawu hey joy sifiza kithi kutsho ukuthi nawe utengile double twice kambili hayi madoda hayi yabona ezi zinto endizinxibileyo zifunyanwa only ngabantu abaphase i-test ye-AIDS activist yavanye Amanyala chawe. Nawe uphethe AIDS. emupati Twenda de lore le athunya ukwa he ukwa halala yo ufomo majita ka ya markabo we jua ke spelete se skhubedi sa skintseng sona le jwa ntate se tshubedi get ke danger Hey. Come on. Ngizokuthola mafuwa. Zisebenziseni ezikhondom ngoba ziza kuninceda kulogawulayo kuthethwa ngayo. Lumkani madoda. Ngoba kukho isifo kuthiwa ngugawulayo sibagqibile onyana babantu. Molweni madoda. Bambani nazi condoms. Nibaxelele nabanye ngogawulayo. Nivile ke wena kutendwa amabhatu nesizungu nje. Bamba nazi condoms. Nansi ne ribbon. Uyinxibe le ribbon abantu bafona ba uyaqonda ngalento kuthethwa ngayo. Ngiyalebuka chawe sisithi sipheleze mara utshona bathu abanonfeka isikini. Imfundo injonga mna ngizifake zathe zambini ubonisa into banihelekhele hamba uyoshumayela indaba zikagawulayo ya Chief, uyalazi lo Paul Bovu lo lokushawe lo lwengculazi ukuthi lichaza ukuthini? Wafika yona ngomnqundazi masiyada lama Baqala ngomyezo siphazamisa. Yini wena ufunani man? Hey thula wena wemphu ngize ngendaba kaShawe njoba nidla nje lesiko sibodle la uShawe ubele selushumayeza abantu ngengculazi futhi banikeza namashuphe enjolo angazi ukuthi abazukulu sabathola ushawo lo yadelela kanti unjani lo shawo wendwana amphuthumi hayi boyekela ukudla let him go Wena magama. emkhulu Hayi man, hayi wena. Kwakho imvike lento Nkosi yami. Kafanele ucinge ngconde. Kukho abantu abacheap emhlabeni. Abacinga ngenhliziyo ezincinci. Umuntu athi xa ibona ezi zinto ndizinxibileyo athi une-AIDS. Hayi yabona ke manje kulandele igaga lendoda umthomalalisi wenhliziyo ezibuthathaka lezi afake mfondini kinyapho masithatha khona kwavugawuta Yazi Nconde kuwe wedwa indoda ekwazi ukuthuthuzela inhliziyo efana neyam. Nkosi yami thuthuzeleke kavule mfondini zitya Aha, chawe. Ngizobopha wena ke manje. Uthi ubhizi ufafazana nevangeli lengculazi ngaphandle kwemvume. Sithe kuwe cela imvume, bhala incwadi ucela imvume ukwenzanga lokho. Ngakho ke what? hayi suka ndwandwa bana kundwandwe Undwandwe baba. Asi. Oh, nine evidence nazo ke baba. Asiyeka thatha. Asi. chawe hayi kaloku noko mayisale leyo Come on. See, haya, shot.
Shemes arambethu. Hayi khathi benje sibulala mina. Basabamba nayo. So wile tata. Hayi ngibuyile manje dinwe. Yo. Tata. Uyibuye kwenza i-blood test HIV/AIDS. Undibuze la ntoni? Hayi tata ndiyazibaka lokho into ethethwayo kule mihla nathi funeka sihambe siyokwenza i-test yethu sobabili. Oh, hawu unyanisile nkosikazi kodwa mina sendivele. Nyanyani tata. Ziphi iziphumo zakho? Hayi. Uyabona ke phela into endoyika uyayilanda leyo. Uyika ntoni? Uzawuzazela lapho ubuyafa kwanyaphila. Inkosikazi kanti ijonge to. Yangoba ndiphile ngumqabaqaba. Enye into kaloku akufuneki ukuba uye pha ingekho le ndoda ifundisa nge-HIV. Uyava ke yaye akunyanzelwa mntu uba makabeke pha. Phulaphula ke ngoku ndigqibile uthetha ngale nto andifuni uva nto tu ngayo. Uyandiva ntini? Wena Shawu, lesenzo sakho sinuka indelelo. Yangizwa? Indelelo Shawu. Mhlekazi, kodwa as far as I'm concerned, bendingayazi ukuba kukhona into erongo ekufundiseni abantu ngogawulayo. Nama ngibona into erongo Shawu, yangizwa? Into erongo ukuthi wena wenza lento yakho ngaphandle kwemvume Shawu. Yangizwa? Ilapho ke inkinga. Wena Shawu ufuna ukusixoshisa emsebenzini, awubona i-R1 yehlile. Hayi, ngicela uxolo bahlekazi. Ngicela uxolo. Ndiyathembisa into yokuba ndiza kubuya nayo imvume yokuba ndisebenze. Yangithokozisa ukuthi akwazi ukuxolisa. Angizwa? Lokho usho ukuthi ke uyindoda. Ulungileke ndoda. Ubani mhlekazi? Oh, let him go. Hayi kulungile. Uyabheka lona wena. Khona baba. Yabona indaba kaChawu. Kwezinye indawo. Afanye isithathe kalula. Nenteni. Hayi. Semphefumulo kwabanini. Hayibo. Jongani papa ndoda lento ndibona. Njengoba sijabula nje. Awu. Phela Umsholozi. siyazi ukuthi sibhekele enkulu ezweni lakithi. Umsebenzi osamele isizwe sonke. Ukuba sithuthukise izwe lakithi. Emandoni. Hayi, nami niyamthanda Mshosholozi. Nimuthanda phakathi nomoya wami wonke. Sakhe izwe lakithi sibe Umsholozi. Sile futhi kanye nesifo. Kanti la ufale izipheleni. Lawe ngulazi. Inqada amasoka. Hawu, hayi bomkhizi, akho problem ngezi zipeliti. Wonke umuntu uyazinxiba, zinxitywa ngabantu abakhulu. Kuba zonke lezi inkinga. Yazi, kwakhanya Lezi kanti inselelo bhala mina nazo. manje. Kodwa ngisho kahle. Ngomfana lo wempeleni. Ngomthola manje. Ukeke bamfumana zemkhizi. Ibile wena tata mkhize. Unotshwanetse go rekesa na seso. O lo hadise no one. Tloela ntwela ka bana ka room 8.